Alright, nina bekashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva, nina bendlondle nophaphe ekhanda, nina besizwe sonke esikhona eNingizimu Afrika nangaphandle kulelizwe. Siyabingelela, sithemba ukuthi right. Igama lami Kings Chaka, igama lohlelo izimpande zama-Afrika. Kanti-ke la umabonakude wenu iBlack Life TV. Qhubeka subscribe, ulike, ungajombi noma yini maqhamuke ede nje uyilinde idlala iqede. Ibona abaxhasi bethu lapho unganyakaza ungathi vu. Uyazi ke masisila siwe soxoxa nawe soxoxa ngezinto ezithinta isintu nokulashwa kwabantu. Bakhona ke abantu esokhuluma nabo namhlanje. Khona sihambe lisethe sinaso. Bhuti emdala sibingelele. Yebo ninjani bhuti? Mfowethu ngabuzwile siphila saka. Hayi ku-right igama lami ngu Hawu. Wakwethu. Yebo. Hayi luqa. Woza mfowethu sizivakashele ngani namhlanje eBhambatha? Nginesikhalo la bhuti wami, nginenkinga le yangihlupha bhuti wami. Inkinga ekhaya ngazalwa ngingakazi ngichazele sikwenzakalani, ngibabona abantu ba right, ngikhule nje ekhaya ku right nje ekhaya. Sure. Ngingazi ukuthi yini lengaka abayenzayo. Ugogo ngelinye ilanga ke ngumuntu othanda ukuyitohozela, ngike ngiphume nje ekhaya nami njengabanye abantwana ngiyohlala ngaphandle. Mase sengichazela ugogo ngelinye ilanga ngimchazele gogo nginesifiso la sokuphuma kanje la ekhaya, ngiqala impilo nje kabusha. Ngisacela usizo la gogo. Hayi ugogo ewumuntu owangichazela istory la ngomkhulu ukuthi le ekhaya nje ubona si right kahle kahle. Sala le ekhaya umkhulu wale ekhaya ubethwele. Umkhulu wale ekhaya ubethwele. Sashaba ngocabo nje, sashaba uhlanga nje sonke ekhaya mesizalwa nje uyagcatshwa ukuthi yonke into oyenzayo usebenzele ekhaya, ucabanga ikhaya. Noma ungasebenza njengomfowethu nje ongilamayo udokotela. Unocabo lasekhaya. Unocabo nalasekhaya sonke nje ubesebenza usebenzana kahle. Umuntu nje ukuthi munemali ekhaya kumele ubheke nje ekhaya. Imali yonke imali uyiholile uyilethe ekhaya bese ekhaya ibona abazokucazela imali uthi wena hayi nayi imali engaka uzokwazi ukuthi ube right kuyona. Okay. Into ekanje. Nonke nje niphila leyo mpilo le. Sonke nje siphila leyo mpilo. Mina ngike ngazama ke bhuti ukwenza into eseceleni ngaphandle. Njengoba ngumuntu kade bese ngishithi ngifisa nje ube umuntu ozophuma ekhaya uyohlala ngaphandle. Into eyenzakala ngathola elinye itoho ngasebenza. Ngoba ngiyabona ekhaya abantu aba right, ngenye day ngangabuya ekhaya ngihamba ngoyidlela imali yami ngoba sengiholile. Sure. Hayi mengibuya ekhaya ngibuya vela ngisenamali, angiyilethanga nale mali ejwayele ukuthi umuntu nemali ilethe. Uyilethe. Hayi mengibuya ekhaya emva ko2 days kwakuyi weekend ngibuya ngomsombuluko. Mengibuya ngomsombuluko anginamali. Nale mali ebengiyitholile kuleli toho leli lincane ayi ngayidla yonke. Angisakwazanga ukwenza lento leya ehlezi ishiwe ekhaya ukuthi umuntu nemali fika nayo ubheke ekhaya bese siyabothi nisikusiza singinika into enganani le mali yakho. Ngazama ukutohoza abanenkinga nje etohweni khona lapha etohweni lami kwaphela kwayinto nje ephelayo. Laphela kwatoho leli angilizamile. Isizathu mase sengichaze ugogo ukuthi awugogo sengiphela umsebenzi kanje awugogo esho ukuthi hayi ntanami lento le awulandelanga lento esasekuchazela yona. Ukuthi le ekhaya yonke imali oyitholayo kumele uyiqalile le ekhaya kube yithina sikukhiphela ukuthi wena nayo imali engaka le sithemba ukuthi izokwanela. Hayi kwabe yilokho manje izinto seziyabheda netoho lelavele laphela nje. Wakhona ebese ngilitholile itoho. Bese ngitholile ngichazela ugogo ukuthi hayi mina gogo njengoba sengitohoza nje ubusungitshelisa kwenzeka kanje le ekhaya. Ngingenza kanjani ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphume nami le ekhaya ngibe nomuzi wami la ngaphandle ngikwazi ukwenza izinto nje nami kahle. Ugogo angitshela ukuthi akasazi na ngoba phela umkhulu akamazi nomuntu amhamba umkhulu lo. Akazi nothi uzotholakala kanjani. Lento nje into esemndenini. Ima ke bhuti lento enigcatshwa ngayo ayinivumeli niphume amanxiwa.
hayi ayisivumeli ukuthi nje siphume uyokwakha ngaphandle akulungi lutho uzobuya nje uze le ekhaya njengomunye wasisi wami uke waphuma ayoshada ngaphandle wawumuntu ophumela ngaphandle kodwa nawugcine sebuya kwaphela kwamshado wabuya weza khona le ekhaya yonke into nje ayilungi nje le ekhaya muzama ukuthi ufuna ukuphumela eceleni akulungi uyozubuye nje ubuye uze le ekhaya wenze ngalendlela le abafisa ngayo bona ukuthi uhole umholo wonke ulethe ekhaya bacazele ukugibela yokwenzani okwabo kodwa wona umholo wonke ulethe ekhaya yebo into kanjalo nje. So manje usunenkinga yokuthi wena wazama ukuyiphelela ndlela yakho ya ngazama ukuyiphelela ngendlela yami kwanenale litoho elincane engithola ngizabangangise ukuthi goga ngizama ufuna ukuthi ngiphume la manje inkinga umkhulu usashone usizo angazi singalitholaphi njoba sengize ngabhalela la kwi Black Life ukuthi hayi sengizamile hayi akulungi kunalokho izinto ngiyayibona ngathi ifuna ukubheda nje more kunakuqala. So now ugogo naye akanalwazi so njengamanje uyakuvumela ukuthi uthole umuntu ozonisiza nonke nikwazi ukuqhubeka nempilo ngaphandle kokuza ekhaya. Hayi uyavuma naye ugogo ngoba uyabona hayi sesibaningi nasekhaya abazukulu bakhona and manje nje wasesikhula sibadala sifisa nokushada kumele umuntu eyeba nomuzi wakhe ngaphandle. Yeah. So ngifuna ukuthola mina njengoba ukhuluma ngomfweni obe udokotela ukuthi kubantu abaligcinile isikompilo la kini ikhona inqubekela phambili oyibona kubona. Hayi baphelele ekhaya nje noma si right ngokwempilo kodwa nje hayi baphelele ekhaya akukho nje inqubekela phambili yokuthi nje mhlawumbe uyazama noma akufunani nje ukuthi uzuphela inyanga ungekho ekhaya khona egcekeni ukuthi nje umuntu nje uthola umsebenzi ko Cape Town ahlale le KZN uyoba nenkinga omele ukuthi unqabe kwalowo msebenzi mhlawumbe ubungashintshi impilo yakhe nxa yesimo ke lesi senziwa sona le ekhaya sagcatshwa sibancane iyona nje lento esibambile kahle siwumndeni. Ngoba mina mangikubuka ngibuka usemncane kusho ukuthi khona kubafona asebenezingane abayizala ekhona ekhaya nazo ziyenzela lolu siko noma kwagcina ngani nje. Hayi into nje kusho nomkhulu into kwagcinwa ngayo nje ukuthi ngiyabona lento kulezi ingane ezisilandelayo emva kwethu ziyoba nenkinga izoba nenkinga impela. Manje ke bhuti ngoba singamaZulu abanye babesuthu abanye amaXhosa abanye abaseLimpopo abanye indawo zonke nje khona la eSouth Africa ngoba ama province ayi9 bakhuluma ama language angafani sineyinkolelo engafani even la KwaZulu Natal sineba ongengafani neyinkolelo zethu ayifani. Wena uthini ngokugcinwa kwesiko ekhaya kuthiwa lokhu okwakithi koluqa lokho okwakithi komsindazo lokho uthini uthi abantu abakiyeke noma baqhubeke nakho noma babuzisise uthini wakho umbono after zonke le gama ezenzeka empilweni yakho? Ngathi into engafisa ukuyitshela abantu uthi ngathi bengaba nolwazi lwayo leyo nto le abafisa ukuyenza imiphumela yawo bayawazi ukuthi imiphumela igcineni kuba njani ngoba okunye uzothi uyakwenza onitshethi ukwenza right ekuhambeni kwesikhathi ku-affecte iy'ngane zona lezi zakho wena kube right ekuhambeni kwesikhathi ku-affecte iy'ngane lezi zakho yabo. Manje lento yosiko yona yinhle yimbi kuyadependa nabantu abazokusiza. Oh yeah, kuyadependa abantu abazokusiza. Siyakuzwa bhuti. So now ugogo nawe nivumelene ukuthi fanele uthole umuntu ozonisiza uyachaza ukuthi ufuna nisizwe kanjani niqeda ngosiko noma nifuna ukusizwa ngokuthi luthi lukhona usiko kodwa nikwazi ukuqhubeka nempilo nifuna kwenzakaleni luyaqedwa ekhaya noma wena nje ufuna ukuyiphumela kodwa ukwazi ukusurvive? Hayi usiko ngoba sabantu abakholela kulona ngifisa nje into nje right ukuthi sengifisa kuphele yona lento le engekho right emndenini le yenziwe umkhulu njengoba sashona. Bengifisa ukuthola nje onolwazi ngikwazi ukuthola engisize ukuthi mhlambe lenkinga engisinasi ngayixazulula kanjani njengomndeni. Ngezwakala mfowethu sibonga kakhulu isikhathi sakho nethuba lakho ukuthi ube nathi la nozosilandisa nje ngodaba lakho sithemba ukuthi khona kuzokwenzeka. Hayi ngibonga kakhulu ku Black Life. Danke mfowethu. Abantu bayazi ukuthi ithemba alibulali siphila ngethemba nathi asisho ukuthi odokotela bethu bazi konke kodwa sinethemba lokuthi khona okungahle kwenze. Hlezi besibuza e-comment section bethi kungani udokotela ovamise ukufika la babugasa engakazi asho ukuthi lokhu kuyamhlula.
empeleni kukhona okumhlulayo akusho off air kodwa azokwazi ukwenza uyavela akhulume ngakho phambi kwabantu ukuthi uzokwazi ukwenza. Sazi ke kulokho ukuthi uDkt Sisoba naye uzokwazi nokusisiza kule nkinga itheka yenkiyankiya umfowethu abhekene nawo. Qhubekani ke nilike no-subscribe nibe kunye nathi i-comment section nizwe abantu ukuthi sizwe abangani ukuthi nithini nifuna uhlelo lenu lukhule kangakanani. Nisixolele ke kwezinye iziqephu zethu sibuye sibe bafishane kakhulu ngenxa ukuthi abantu baningi kakhulu kuma voice note bawenza abe 20 minute 15 kodwa mase kufaka sixoxe baxoxa into ephele eduza. Asifuni kuze kuwe kungenelele namanga phakathi. Funa hlezi sifuna kube iqiniso kuphela. Asibonga kuba nani sithemba ukuthi sophinde sibe nani kokulandelayo. uNkulunkulu aba uNkulunkulu thina siqhubeke sibe ngabantu kuye. Igama lami King Sichaka. Sale kahle. Is the Black Life TV?